Sesi, ungazongifonele nje ukuthi wena uzole uletha abantwana kanti wangavele ubathumele nje ubalethe. Yazi manje songiphazamise ekhupheni lami elimnandi bese ngizowina ilotho manje. Hayi mani sesi mani ukuba ne-timing mani ngoba ufona ngilele ngizowina ilotho mani. Bathumele laba bantwana kulungile. Okay sesi. Hayi mina ngimazi uma wayengasiletha la mfethu le ndawo le futhi ibukeka inganayo Wi-Fi. Yekani manje. Khululeka. Yabona mina yini into engijabulele ukuthi sizozenzela. Umalume sizomhlula. Ngiyakwazi. You should know. Hayi ngomele kokode mfethu. You should know. Ah no, I'm not knocking. Remember when you see Mom's told cishe wasithela ngento zakhe. I'm not the one to know. Hayi, ngiyabonga ngufuna umshwalensi. Ngiyathengisela abanye. Eish. Azi net manje nje. Ngibabale lotho yami manje. Kanini labantu abafunje ngibamba amamiliyoni. Yeza. Hayi. Ngathi ngibamba amamiliyoni. Laba bana insurance. Yeza. Oh. Yini bashana? Hayi malume. Malume. Hayi man, yazi nina ana timing man. Noma mina nawe lethi ngivusa ngathi ngithi ngibambe ilotho kancane nje. Ngathi ngiyayibamba epusheni mama uyangifona. Nani ngathi ngiyayibamba ilotho ngiyangivusa. Hayi man bashana manje. Nifuse bani? Awu. Yazi man uzikhulumela. Ethi ngathi ngibamba amamiliyoni nina ninangivusa ngilele la. Manake malume. Manake. Awungitshela. Malume wabuka kanjani amamiliyoni ungasebenzi? Malume, sekuphele 5 years. Lutho umsebenzi. Buza mina nentshwebe. You're getting older malume. Emshana. Awubona mina ubona lentshwebe ucabanga ukuthi ngimdala. Ubona ikhahla nanobuka mina. Angikukhombisi. Mina kade ngijiba mina, he? Malume. Ah. So, I'm push up. Oh. Hayi, mshana, yazi ukuthi nje manje malume ukhathe bengilele la manje umzimba wami. Kusasa ngishela 100 ama push up. Mina ngikuganga mina. Ngakunale nje. Wait, malume. Stop embarrassing yourself. Hayi, sesifikile. Uyazibhayizisa. Hayi, malume. Malume. Ngasibeka lapha isikwami. Ah, beka khona la emva komnyango emshado. Yabona bashana, ningiphazamise ngisephusheni lami elimnandi. Ngisafuna ukuphumula kancane. Nina nje njengoba nibeka ikhwama sengiyabona ukuthi enza njani ngibona manje angivuka. Okay, it's fine, it's fine. Yo, bro, I'm so fucking hungry. There's nothing here, bro. No, asibuze umalume mfethu. Malume, we're so hungry we can barely eat a horse. Kunjani mshana? We are so hungry we can barely eat a horse. Wenzani? We are so hungry we can eat a horse. Hungry horse. Hungry. Oh. Nisho ihashi elalambile. Lenze njani ihashi elambile? No, malume. Ihashi elambile. Sithi silambile, singalidla nehashi. Ihashi, oh, hayi. Figure of speech, malume. Anginalo ihashi bashana. Uma benginalo ihashi ngizothi lidleni. No, asisho. Figure of speech, malume, sithi silambile, singalidla nehashi. Manje nifuna ukudla ihashi nina? No. Khona hamburger, bacon. Yabo. Ngikhala kahle nje. Bacon. Hey, bashana, mina ngifundanga ngiyazi lento nikhuluma ngayo. Nikhuluma ngokudla ihashi, nikhuluma ngamapapini bakery. Eh bashana, no, malume hayi bakery. Bacon malume. Oh, hayi bashana. Ikhona ikota malume, ikhona ikota. Eh? Ikota, singayithola ikota ngaphandle. Oh, ikota. Ya, hayi bashana. Ngayithola mara. Shintsheni uma ngigibele ngayo bashana, ngithenge imali yekota man. Bashana. Ngithenge imali yekota man, shintsheni. Kodwa malume hayi. Malume athola umsebenzi malume. Ah man bashana ngiyawufuna umsebenzi. Malume. Namhla kuphela. Ngithengela nabashana ikota. Hey malume lambile bashana. Ngithengela imali yekota man, shintshwe sele manigibela lapha ematekisini. Malume. Malume. Ngeke malume. No, bro. Ah, mara bashana. We can't. Eh? We can't. We can't. Kata in. We can't buy you a order. Hey, let's go, bro. Cut in, bashana. Sorry, malume, we can't buy you an order. Angesta. Shwebile. Ah, mara bashana. Hey, thana that late and rand kota man. We can't, malume. 13. Yeah. Bye-bye. 27. 20? 7. 27. Yeah? 43. 43. Oh, 43. 43. Yo, uncle. What's up, uncle? Hey, malume. Wenzelani la? Aramshana kusho ukuthi bakuloyile yini? Uyakubona nje umshana ngiphi inamba zelotho la ngifuna ukuwina. Uyafika uyasdisturba wena. Witchcraft. Huh? Witchcraft. Yenzeni malume? Witchcraft yenzeni? Bizo umshana la nginike inamba zelotho la ukuthi ngihambe ngobheja laphana kwamama uyangichaza ukuthi again the lotto thing. Mshana ngizokuthengela ice cream malume nakawina yezo. Thank you mshana. Thank you mshana. Phepha lami lelotho leli. So, uncle, when are you getting a job? Huh? When are you getting a job? Because I'm the breadwinner now. Ngiyakondla malume manje. Job. Yeah. Job, mshana job, I've got job mshana. Angiyamina yasebenza lapha nalapha. That ukuthi namhla ngithole ngise holiday yini mshana yabona. Okay. Yeah. Because malume I'm the breadwinner malume. Huh? I'm the breadwinner. The bread? Winner. Sinkwa. No. Hayi sinkwa mshana nginaso. Wasithenga mshana. Malume ibreadwinner ichaza ukuthi umuntu okondlayo. Uyabo since nje sihlala nawe uma ufaka imali. Malume awusebenzi. Manje mshana uthini mshana? Angiyasho. Uma lo uyasebenza mshana, ukuthi nje namhla ngise holiday yini mshana hawu. No malume, awukho ushukela. Mina malume ngibona ngathi umandla nje ekudleni. Huh? And enye into futhi awufuni ukusebenza umandla malume ekudleni. Nje umandla. Yabona mshana, usuphuma esandleni manje. Mshana, usuphuma esandleni manje. Uyalibona le boots? Okay, mana ke. Ngathi uyakhohlwa malume la. You are forgetting something. Baba mphela iphoyisa. Wake wangishaya nje. Ngiyakutshela. Hey, usesi wangilaya ngilethela nazi iphukuphuku zabashana la. You see, uncle. Mshana. Let me go, uncle. Hey. Yo mfethu. Uva. Hey mfethu ufuna ukwa. Mfana uza la. Ya mfethu mama kancane la. Se. Nothengela ugwayi esitolo. Ke. Oh man. Mina malume wangifundisa. Wathi umuntu ojobless ubhema ugwayi. Angalingeke nje angithuma. Angakuthuma phela mina. Hayi ngeke. Enhle malume wakhe uyadelele. Ukuphi? Ula endlini. Malume. That makuthi ngibambe ihashi longene ngiyawina amamiliyoni uyangivusa man. Malume amahashi, malume mana amahashi. Malume sekube manje. Uyabona ke kunomunye ubhuti lapha. Ngifuna ungithuma ugwayi and futhi akanamsebenzi njengawe. And wena wathi mina umuntu obhema ugwayi nje angithumi, hayi ngempela angithumi. Ukuphi? Malume uyeza. Uthuma wena ugwayi? And ngifuna umshaya, uthi uyeyisa. Wa ungakanani ngomzimba? Uskora singakanani? Hayi, mncane malume. Phela ungamsakaza. Oh mncane. Ungakanani ngobude? Hayi malume ungangawe nje lo muntu. Ngami. Hayi malume akathusi nje lo muntu vele. Akezela. Akezela ngomfundisi wakho. Angifuni lo muntu odlala ngomntantasesi. Hey hey, wozala. Hey hey. Buya la. Uyena malume uyabona ku shaye malume. Buya la mfana. Utshela uzomshaya lo muntu. Uye lo. Yena. Wena mfana, uthatha up lento ukuthi uthumele umshana wami ukugwayi. Akambona bhem. Oh nguwe lo thumela mfana ukuthi bangaye esitoro wena sibathunga abantu abadala eh? Eh? Beyisa kanti eh? Oh ngiyisa. Eh? Ngiyisa ne. Wakwashayo. Awuzishayo wena. Ama time uthini? Yo wena, yangazi mina ngibuya. Angazi lo. Sakaze malume. Asikhuluma. Shaye malume. Mshana. Hey hey hey. I'm yeah. Hayi man, just what? You guys from some fun. Hayi man mshana. Yeah, ihleke yasesenze so lento ngathi manje sekudlala wami rabaraba ke manje. Hayi man mshana, hayi iphutha. Ambone esitoro. Huh? Yeah. Malume mshana. Hayi mshana, I'm lekuthuma umuntu omdala ungene esitoro mshana. Why ungene esitoro? Ngikhuluma nawe, hamba esitoro. Hawu malume. Manje ngifuna la ugwayi wami. Mhlambalaza shaya lo muntu. Hayi man. Gijima. Ngithengeni. Gijima. Huh? Stevenson. Usela. Usela. Oh hayi khululeka mshana. Yeah, uyasina. Hayi mshana. Hayi uzoya esitolo mshana. Yeah. Malume. Wena, hey. Shaka push up la wena. Ah kodwa malume phansi. Ah kodwa malume. M4. Malume. Hey hey. Hey malume. Phansi. Malume. Mshana. Ya kwayi wami. Hayi man mshana. Ish. Alukho mani mshana. Into ngiyayisanga leyo ke manje. Hayi mshana. Athethe malume mhlawumbe ayithenge ikota. Oh yathuma thume kwena. He? He? Yazi ngiyangiqaphaza ngifuna ukubona ukuthi ngizokwenzani.